Hlobo sami esithandekayo, ke ngixoxe ngomshado namhlanje. Angazi wena umshado uwuhlele kanjani. Ngizoxoxa ngokuthi mina umshado ngawuhlela kanjani, nezizathu zokuwuhlela kwami ngaleyo ndlela. Ngithe ngikhula ugogo wayenginikeza ama-lecture ngokuthi uma ngenye imini ngizofuna ukuthi ngishade, kunezinto ezibalulekile okumele ngibe zazi ukuthi ngishada nobani kahle kahle, nokuthi umshado uvele umelene wona kahle kahle. Wathi kuningi osokungenele emshadweni, kungenele eminye imithetho yabantu baphesheya bokuza. Kodwa obekubalulekile kithi singabantu abensundu ngumshado wakithi o-customarily, umshado lapho amathonga ethu ahlobana khona. Ngoba uma lamathonga angasazwanananga ahlobana ngendlela eyimfanelo, lo mshado kungenzeka ubhidlike. Ngoba uma ngishada nomuntu, ngishada lo mndeni wakhe wonke namathonga akhe. Angishadi nomuntu oyedwa vo. Bonke laba bantu kumele bangithande, bangemukele. Bonke laba bantu babalulekile kulo muntu ngizoshada naye. Bese kuba nomshado wephepha. Lo mshado nguwo ozenza ukuthi amaqhakela angaze angenela emshadweni wami. Bese kuzokuba nalo mshado wokufunga phambili kwakhe uThixo uJehova. Loyo mshado kasumshado wokudlala, unobungozi obukhulu. Ngoba loyo mshado ovunywe nguThixo uvunywa langamathonga. Ngakho loyo mshado unakho ukungibhidliza uma ngingasalandelanga zonke izifungo engizifungile. Kumele ngicabangisise kuhle ngingakathathi lelo nyathelo lokufuna ukushada nomuntu. Konke lokhu kwaku-too much for mina. Kwakudinga isikhathi ukuthi ngikucabangisise. Ngakucabangisisa, ngase ngithi ngizoyenza yonke yomithathu lemshado. Ngizoqala ngibe customarily married, bese ngisiba umfazi wephepha. Bese ngithi mase ngibona ukuthi ngempela i-foundation yomshado wami idiphu, bese ngisiya funga phambi kwakhe uThixo, ngenze lezo zithembiso zokwehlukaniswa yikufa nomyeni wami. Ngawuhlela kanjalo umshado wami. Lo mnyaka ngizobe ngine-46 years ngi-customarily married. Ngiphinde ngibe 40 years ngingumfazi wephepha. Ngibe sengisiba ne-22 years ngifungile kuThixo ukuthi ngohlukaniswa yikufa nobambo lwami. Ngakuhlela kanjalo
kungihambela kuhle kanjalo, ngoba konke ngikwenze step by step, ngibona ukuthi sengikulungele. Ngingazi wena sihlobo sami ukuthi owakho umshado uhlele kanjani. Owami une-foundation enganyekenyeki. Ngempela sohlukaniswa yikho ukufa. Ngiyabonga.